iSelect Africa TV updates. Ngiyakubingelela mbukeli futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlahla. Namhlanje sikuphathele uhlelo oluyispecial kwi-update yethu la sikhuluma khona neMeya Yase Nkandla Municipality. Simlandile umenziwa sambeka la sakulethela kukhulukazi ke abantu baseNkandla ukuthi ngabe yiziphi izinhlelo anazo. Uzokhumbula ke ukuthi ngomhla ka-1 ku-August ngonyaka owedlule ka-2021 sivotele uhulumeni basekhaya nakwila umasipala waseNkandla uqhubekile waba sezandleni zeqembu i-IFP. Okuzokhumbuleka futhi ukuthi uNkandla Municipality unama-wards awu-14 asephelele. Menziwa siyakubingelela siyakwamukela. Ngithokoze dadewethu njani. Ngomhla ka-17 December wabekwa ezumeya. Kwathini nje enhlizweni yakho? Ngabe sengithola incindezi enkulu kunakuqala because initially kwakumnandi nje ngikhululekele kodwa manje incindezi semahlombe kakhulu. Mhlambe masingabuyela nje emumva kuwe babumeya ngiyazi ukuthi kunohambo olihambile before ube la. Mhlambe nje mawungasipha nje imumva lohambo lwakho before uzubekwe. Ngiyazi ke ungene einyathelweni zikaMnumzane uNtuli obese uphathile lo masipala kusukela ngonyaka ka-2012 mangaqambi manga. Ngithokoze msazi kodwa khona icathulo engene kuzo bathi ke abayishoyo zinkulu vele ngeke sigqoko size abalinganayo sonke. Kodwa iqiniso ukuthi uhambo esilihambile from 2010 sihamba nomhlonishwa uNtuli until manje, so kuningi engikufundile nengibe ngikubukela kuyena ukwenza kwakhe izinto, kuningi engikufundile kuyena, but iqiniso ukuthi as ngiwusecretary we-constituency yaseNkandla vele izinto eziningi ama-decision ebebewathatha ebesukela kuthina eziphathi ngoba iphathi ebiphethe bese-ke bethatha ama-decision a-infonywa ukuthi iphathi ithini. So uhambo lwami nje from 2010 noNtuli kube uhambo oluhle kakhulu, ilokho engakusho msazi kwamanje. Uzokhumbula-ke mbukeli ukuthi-ke uMnumzane Ntuli uselapha ya eKing Cetshwayo District Municipality-ke iyona-ke othathwe iqembu lapho i-IFP bamsuse kumasipala waseNkandla bamgibeza le kwi-district. Meya, ungenile nithembise umsebenzi abantu. Yini ama-plans enawe moving forward? Msakazi, qiniso ukuthi intsha yethu ayisebenzi. All over South Africa intsha yethu ayisebenzi. As I can tell you now, South Africa once was a superpower in Africa, but now there is a thin line between South Africa namazwe ase-Africa indlela ye-poverty. Kodwa iqiniso ukuthi enye yezinto ebalulekile ama-skills. Ingane kumele siyinike ama-skills ukuze ikwazi ukuthi impilo iqhubeke. Yingakho sithathe isinqumo ukuthi sizongena emawadini sithathe izingane sihambe siyoyifundisa ukudrive imishini lemkhulu njengama-TLB, ama-grader, ama-excavator, ama-roller ini as u-Department of Duty ukhala ngokuthi une-shortage yalabo bantu. Sibone kuyithuba-ke lethu ukuthi singene sihambe siyotraina intsha yethu ukuze ikwazi ukubuya izocosha amathuba emsebenzi kwa-Department of Transport. Okulandela lapho msakazi, iNkandla njengeNkandla kumele kube idolobha elikhulayo njengoba kuyidolobha elincane. Sithathe iresolution okokuqala ukuthi simuve irank yethu ukuze kuzongena ngoba sekukhona abahlobo bethu abazosifakela izitolo lapha ezinenqwaba yezitolo ongayicabanga naku-including amabhenki emsakazi. Engekhona-ke ukuthi ngiyibale ngenxa yokuthi kube sengathi umuntu use-advertise izitoro ezithile. Bese kuthi ngale ngemva kwe-Thala Center sizokwakha ihhotela laphana ngoba abantu mabevakashile eNkandla noma kukhona into enziwayo inkece engabe isale eNkandla iyaphuma bayolala koMthonjaneni bayolala koShowe ngenxa ukuthi eNkandla ayikho indawo la bangakwazi ukulala khona. Opposite nomasipala nje ngapha kube kunehlathi esesiqalile siyalwisa nakhona lapho sizofaka i-shopping complex okuzosizakala wona njalo intsha yethu yaseNkandla msakazi ngokucosha amatoha emisebenzi ngithoza kakhulu.
Okay. Kuke kwaba nemvungama khona laphaya einkundleni zokuxhumana ngiyakhumbula la nibonakale nibuya ngamandla kakhulu nithatha neward laphaya okuward 5 noward 14 uward 14 obunento ethi uhleli laphaya ngenxa ukuthi ke kuno president uZuma ozalwe khona mhlawumbe kuthini nje ukuphawula kakho lapho. Cha ngithoza kakhulu kumphakathi waseNkandla nomphakathi wase-Ward 14 kusho ukuthi umphakathi wase-Ward 14 uwona oyithathela isinqumo sokuthi uyabona ukuthi awuphume eGibhithe uhambe uye eKhenani ukuze nawo uzobusa. Ngiyathokoza. Masiqhubekela phambili ke ngizwa ukhuluma la ngendaba yabantu abasha endisibonile nakumakhansela eno bangenile kakhulu abantu amanje ke kubeke eSouth Africa kunenkinga yamanzi uthini ukuphawula kwakho ngalo noma mhlawumbe umasipala khona yini onakho mayelana nalokho. Yebo sisebenza close nomasipala okuyiwona osilokhu usiprovide ngamanzi okuyikhenkcetshwayo ohola umhlonishwa uSompisi owusihlalo weprovince yeqembu lenkatho okuyilona elibusa lemkhandlu yombili. Ngifisa ukucacisa ke ukuthi inkinga yamanzi eNkandla idalwe ukuthi bekukade kukhona inkampani ebisebenza iprovide amanzi eNkandla more than 10 years. uWSSA kuyiwona oprovide amanzi kusekuthiwa uthungulu kwaze kwaba yikhenkcetshwayo. Kuthe kuba ke bashintshe kuphela icontract kaWSSA abangacabanga ukuthi abashiya abasebenzi bavele basusa abasebenzi basusa ikhampani bafaka ikhampani entsha okuthiwa umngeni yafika isizoqala phansi iqala nabantu abangazi nokuthi amavalve akuphi kwenze njani. Sayithuka sisenkingeni ukuthi amanzi awasakwazi umphakathi waseNkandla ukuhlizekeka kahle ngamanzi ngenxa ukuthi ushoda abasebenzi. I was very shocked masi ku-Mayor's Forum ethi umhlonishwa uMayor uSompisi they find out ukuthi Nkandla they are paying almost 800,000 i-overtime yabasebenzi abaprovide ngamanzi ngenxa yokushoda kwabasebenzi kodwa abasebenzi bexoshiwe emsebenzini kodwa izikhala zibe zikhona. Njengamanje kumhlonishwa uSompisi usethatha isinqumo nekomiti lakho ukuthi abasebenzi bakwa-WSSA ababuyele emsebenzini ukuze kuzokwazi ukuthi kuprovide abantu ngamanzi ngendlela okuyiyona msakazi. Inkinga yamanzi by the end of this year ngiyakholwa ukuthi kuzobe sekuyinto eyedlule. Uyabuka nje lapha ku-Ward 13 kade ekhona nje umhlonishwa uMeya ezovula iskimu esikhulu kabi ekuvele sekuqaliwe kuyasetshenzwa ngale ngiyobona khona kuthanga vele sekuqaliwe kuyasetshenzwa sekufakwa amapayipi ukuze kusizakala abantu bakithi ngamanzi. Ngithoza kakhulu msakazi. Kunalento ke ekhona ezweni lakithi babumeya ethi njengamanje amathuba omsebenzi avelela abantu abasha kuthiwa 18 to 35 if ungaphezulu kwalokho awusebenzi noma awuqasheki kalula. Mhlambe ke for labo bantu abangaphezulu kuka-35 njengomasipala waseNkandla zithini inhlelo zani? Ingakho nje ngithi we need ama-skills. If une-skill akekho umuntu ongakukalela ngomnyaka ukuthi wena usuneminyaka emingaki ngoba iskill sakho masidingeka siyohlala sidingeka. We need those people. Asayidingi le mfundo la kuthiwa khona ufundela ukulokhu sifuna abantu abafundela ukuba nolwazi oluthile lokwenza into ethile ukuze abantu bezokwazi ukuyisiza bona ngoba even issue yokuqasheka siya ngokuya siphela isikhathi manje sokuthi abantu kufanele baqasheke kodwa abantu sekufanele manje bafundele ukuthi babe neskill bakwazi ukuyiqasha bona bakha amathuba emsebenzi msakazi. Mhlambe ke mase Meya sibheka nendaba la ke kwaba nezikhathi lapha ya eNkandla abantu abaningi bekhala ngokuthi izinto eziningi zenzeka edolobheni kanti khona nezindawo esemakhaya mhlambe enjengokhombe ezilele kude mhlambe ama-plans alezo ndawo sibonile ayakhiwa amahholo imigwaqo kukhona yini mhlambe okunye okusha nokuspecific enekuhlelele lezo ndawo eziqhelelene nedolobha. Msakazi usushile nje ukuthi nogesi uyafaka kulezo ndawo. Zona lezo khuluma ngazo kunendawo nje ukuthiwa kusemaqhashiya eNkandla la khona uma uzoya khona you have to via Melmoth ukuze uyofika khona. Laba abantu labana ngempela isimo abakusona akho lutho ongalusho kodwa nje manje you are going there siyobafakela ugesi
sine plan ngoba okunye silalela bona abantu ukuthi bafunani. Abantu basemaqhashiya nje njengoba lapha baphila ngemfuyo. Kumanje nje into abayicela kakhulu kunakho konke ugesi bese befuna idipha le inkomo. Siconsider lezi zinto abayifunayo ngoba asikwazi ukubacabangela ukuthi abantu bafunani. Yonke indawo akukho la singezufika khona umsakazi futhi akukho la umkhandlo wasenkandla ongakazi ufike khona all together. Sithasha zonke indawo zasenkandla including o-Ward 9 indawo ethe ukuqhela. Mawuthi uyabuka nje bekade sakha umgwaqo lapha sakha ibridge eyibondweni eligcine lidilika ngalezi imvula ezikhona. Siyabuyela khona umsakazi siyolungisa. Sike sezwe ngandlebeni ukuthi beninomcimbi la ebenipha khona abafundi abaphasa umatikuletsheni amabhasari. Ngabe lamabhasari enwake bafundi benwani ukuthi umuntu ahamba ayofundela noma yini esenhlizweni yakhe noma benisaqhubeka yona lo ukuthi izingane azibe nama skills? Okwamanje umsakazi abafundi they will apply kuma university bathole ama acceptance letters bese beza kithi ke bekhala ngeimali zama registration fee. Sibalekelela ngakulokho ke kodwa ke kumanje sizoqhubeka nalolo hlelo lokuthi sibalekelele abafundi ngoba ngeke sikwazi ukubakhethela. Kodwa futhi sinalo uhla omunye umunxa esuvulayo manje ukuthi laba bama skills sizoqhubeka nabo futhi sibaqeqeshe. Menziwa kuningi sikakusho ngiyazi singakhuluma kushonelanga mhlambe sesiphetha umlayezo wakho nje omkhulu mhlambe udlulise nokuyibongela kubantu basenkandla. Umsakazi, we've got a problem ngama department including i-department of transport. Sina 27 years, we are going to 28 years now. Savote enkandla, imigwaqo yasenkandla ayikho esimeni. Awukho umgwaqo futhi mawuthatha i-spreadsheet sabo uthi ke ngicela ukubuza ukuthi umgwaqo othile wenziwa nini umgwaqo othi akukho khona abakushoyo. On Tuesday ngizobe ngihleli nentokazi yakwaNtombela okuyiyona esiphethe lapha eShowe bese ngihamba nayo ngiye emgwaqeni manje because they will tell you ukuthi silethe company izovala ama potholes ngo-April sokwenza umgwaqo othile but in black and white ayikho yonke lento abayishoyo. Inkampani evala ama potholes ku-50/3 angazi banezinyanga ezingaki belapha kodwa abakaze bamuve ngisho amakhilomitha amabili. So yona inkinga esibhekene nayo imigwaqo yasenkandla akuhambeki. We are asking noma ubani ongakwazi ukubuka le interview asilekelele ekuthenini imigwaqo yasenkandla abeze u-Department of Transport uzosilekelela ngemigwaqo yasenkandla ngoba thina lena nje imigwaqo ezongena emakhaya kulokhu siyayibudgetela sizofaka inkwali sifaka amarola ukuthi kungeneke kahle emakhaya but uma usiyongena ekhaya uzobe kade uhambephi because imigwaqo le esingenayo ibudget yayo ukuyilungisa. Ukuba kuthiwa sinayo ibudget ngabe yonke le migwaqo yasenkandla ayikho nje yilokho umsakazi bengifuna ukwedlulisa. Okugcina sengigcina umsakazi. Cha umuntu uyayibongela sibonge ngokuthi imphakathi wasenkandla uqhubeke nokwethemba iqembu lomntwana kwaphinda ngene sibethembisa konke abakufisayo nabo. Asibonake omeya okuziwa kubo ngama appointment. You just phone nje uthola ukuthi umeya ukhona yini ulinde eminyango uzongena. If ngithola ibhenki ukuthi sekuze kwashaya u5 kusekhona abantu abahleli ngihlala kuze kushaya u10 ebusuku ukuze ngibabone bonke. Ngiyathokoza umsakazi. Mhlawumbe inamba ngiyazi usishilo ukuthi ngenkathi usho nje ukuthi uyafona I'm sure abantu abasha nosegoli uzothi ngisekandla ngiyafisa ukuthi ngihambe ngiyobona ubaba mhlawumbe khona yini inamba ubabumeya ngakhipha. Mina ngizokhipha yami ngqo. It is 079 1023 452 079 1023 452. Ivula 24 hours. Uma kwenzekile wafona angangayibamba noma ngakucisha kusuke kusho ukuthi kukhona okungipintshile ngaleso sikhathi ngisuke ngizobuya kuwe mase ngiqedile ngikwenzayo ngiyabuya kuwe ngikufonele ngizwe ukuthi ukuthini. Thoza kumzazi. Awu into elula lezo kwenzeka checka ngo2024. Angithi ngo2024 nje basizothatha isifundazwe saKwaZulu Natal including lawo mawadi iwona azovota votela inkatha ukuze sikwazi ukubuyisa isifundazwe saKwaZulu Natal ukuze sizobuyisa ukuthi silungiselwe nemigwaqo iKwaZulu Natal ngoba iqiniso ukuthi
njengoba ngingasenkandla nje ngiyakhala kodwa all over even nalakade ngihamba khona ngiza la ama-potholes agcwele imigwaqo yonke. So u-2024 uzobukhona inkandla 100% IFP. Sizwa kahle. Isona ke uyena ke ubaba meya wasenkandla umnumzane Mbhekiseni BIYELA ebesikhuluma ke naye osukwini lwanamhlanje. Siyacela ke mbolo wethu ungakhohlwa ungena lapha einkundleni zethu zokuxhumana. Siyatholakala ku Twitter @SelectAfricaTV, Instagram @SelectAfricaTV, kanti na ku Facebook uyasithola iSelect Africa TV. Ungakhohlwa ukulike usubscribe lapha ya ku YouTube. Mina nginguSinenhlahla le iSelect Africa TV. Siyabonga benziwe.